Baba, abona ke mntana sekhaya. Eyinhlaka le ndenza ukuthi uzulokho sivakashela nomama. It's very nice. Keep it up, son. Ngiyabonga Masu. Malume, thina ngeke siphinde sibuyele emuva. Uma uthi baba useless. Shut up wena Sandile, yekele indaba zabantu abadala. Awu. Thoko. Angithandi ke lengizwayo. Kwenze njani? Hey, Masu. Ungalingi ukuthi uzama ukufihla la. Ngokusandile useyibeka obala ukuthi kusho ukuthi wena no David ninama problems. Thoko, kwenzekani? uDavid sengibonisa ubuyena uqobo manje. Uyisidakwa lesi sibona mina ukuthi mina ngiyisilesi. Angizange ngitshela Thoko ukuthi David akusi type yakho. Wangitshela Masu, uDavid ebengekho nje engabuyela otshwaleni. Yakulaya. Ngcono ngesizulu siyasho sithi sala kutshela sibona ngomobo. Kodwa into engidina ukuthi David waste isikhathi sakho and number 2 ukuphathiswa kwedomet esukela kuyinyawo. Mazwi, ngicela ungayingeni le ndaba please. Yinye nje into engifuna ukuyazi Thoko. Ushadile kanti futhi nomuzi wakho. Lapha ke ntombi yami kukwami la. Awungitshela uyobuyela nini kwakho? Hawu ma, Cha ngichazele phela ngoba mina ngasilutho. into engilethela ekhaya ukuthi ngifuna ukubona uDavid ukuthi uzoshintsha na. Uma engaguquki ke kulesimo sotshwala uzomenze njani wena? Ha, lapho ke ma, kusho ukuthi sengizovele nje. Angifuni nje nokulizwa nje lelo gama ngalezi zami izindlela. Ungisize nje nakancane. Namzana. Yebo boss. Sawubona. Sawubona. Bob Kakash. Ndota. Ngiyaqolisa ngifika late Bob Kakash. Cha, akho ngika ndota. Ya, uplo. Ngongoloza. I've got good news for you, Ndosi. Kusukela manje uKakashe is a new boss. Yebo ngishilo Ndosi angizange uzodebate nawe la. uKakashe is your new boss. Another good news. The shop sekweyami manje. Check. Sign. Sawubona. Yebo sawubona. Ingabe ungithoka ngithi? Iqiniso. Ingabe wenze kanjani? Umnumzana uThimkhule bese ngazisile ngawo. Siyakwemukela kwa BM Estate Agent. Ngiyabonga. Uzongixolela. Angeke ngikhona ukwazisa ku supervisor bethu. Ngikhuluma nje basendleleni ezalapha. Masiyeke ngikubonise lakhe office. Masiyeke. Oh, ave mahle lamahhoviseni. Uthetha wonke ama-office ama-estate agencies mahle kanti futhi masegcwele abantu la kuvele kuphithizele kube yinqaba. Nanti-ke lakho i-office ibhosi yeza khona manje. Well, ungahlala phansi. Aw, Nongolozo Mnyama. Bengicela ukuhoxisa ngento eyenzeka lapha esitolo. Kwaku inhloso kaSibali, kwangayona yami Nongolozo. Ngithe sign.
Uyangazi mina nongoloza ngiyena neze umuntu ophathana nesibhamu. Siphathi isibhamu wena. Angithi ungikhombe kanje ngesibhamu uthi akubulawe lenje. Hey Ndosi. Thatha ama chance. Siqhathaniswa ngabantu nongoloza. Ngithe sayina. Kodwa nongoloza okwezorhwebo uyazi nawe indoda ayiveli imani signed nje ngaphandle kosomanga bayo. Ngiyakholwa ukuthi nawe unawo wakho mmeli. Ngithatha kanjani? Ngicela nginameli mina. I've got thousands yabameli. Yazi nongafuna ukusayina la. Khona into ezokusayinisa. Any la iduze. And my guys, their fingers, they're itching like this. Ngeke batatazele njengoba nje bawutatazela ngalela langa. They'll shoot you now. Let's sign now, man. Don't waste my time. Sign. Utyathina nje bafuna usebenza lengqondo yakhe egcwele amanzi. Baba Kakashi, ngicela usondele la. Oh, Ndothana. Ndosi, kusukela manje sizosebenzisana noBaba Kakashi. Uye ophethe la. He is your new boss. Lo uGagashi. Why was lapha umsebenzi wamabhizinisi uGagashi? It's none of your business. Ngifuna wena umfundisi umsebenzi. And Ndosi, make sure ukuthi akaguli, akadakwa and akafi. Oh, fana kaMamkhizi. Sekwenze njani manje usukhuluma ngokuphuza nokufa imbala? Kwenze njani? Hayi, ungakhathazeki Baba Kakashi ukuthi ngifuna nje kube clear la kuNdosi ukuthi kufanele kuphathisa kweqanda. Hayi, sungakhuleka Baba Kakashi. Okay, baba Ndothana. Alright. What's that? Lalela la. Ngifuna uGagashi afa. Uma engafa, wena ngeke uye 6 feet underground. You'll go 8 feet underground. Do you understand? Ya uyangilinga mthakathi. Phela uGagashi uyazifela nje. Uma engathathwanga ile short pass engayiphuzayo, ngempela ilokhu istrength business so hamba naye. Istrain sebusiness. Hey, yes, that's news to me. Lalela la. Ngithe uGagashi angafi. Yabona wena ngeke usaya 8 feet underground. You'll go 10 feet underground. Do you understand? Huh? Do you understand? Lalela la. Le deal esiyenzile, it's between me and you. Akekho umunye umuntu okufuneka yazi. Ngisho mama wakho, baba wakho, gogo wakho, ihlobo zakhe noma ubani, akekho umunye ufuneka yazi. Do you understand? Woo! Baba Kakashi. Ndothana. Ayisathe ukubaleka baba sokuye sibona. Hawu, kulungile Ndothana. Okay. Awu, mnumzana uNdosi. Asihambe phela siye ehhovisi. Uzongixolela ngokukushiya wedwa. Uthoko Khumalo lo. Thoko, umnumzana uBhengu lo ngicela nazani. Ngiyathokoza ukwazi umnumzana Bhengu. Ngiyaxolisa ukubuza lo mbuzo. Ingabe wena iboss yale company? Cha, angiyona. Kodwa umnumzana Mthimkhulu ngitshele kabanzi ngawo. Thoko, ngiyajabula ukwazi. Hayi, manginishiye, ngizokubona later. Kuthi uma ngikhombise konke. Uthi yakwazi nje ukusebenzisa ikhompyutha. Yebo ngayifundela kodwa ngikaze ngisebenze. Benginothi ngisuza ubaba nje store. Kuzafuneka uzijwayeze. Hayi kangakho khona ngoba umngane wami uDudu unayo icomputer. Nginokuthi ngizikhumbuze ngayo. Yes. That's right. Okay, sir. I'll let him know. Thank you. Bye. Ibona nentokazi. Yebo mnumzana Mthimkhulu. Ngabe usefikile uThoko? Yebo usefikile, sengimasele na kumnumzana uBhengu. Inesiqiniseko uzoba usizo olukhulu kabi lapha ekhaya. Sawona manje. Oh, sabona mjani. Kathokoza ubona uphila. Hlala phansi. Ngingathi unenkinga wena. Ufuna ukuthini manje?
Angitshele yini indaba ungaphindeli kwakho uhlukane nami. Mhlawumbe kwakho khona into enengqondo ongayenza uboni kanjani? Kodwa ufuna ukuthini mfana? Ngifuna ukuthini? Ngifuna ukuthi uhlukane nami. Wazini ngamo lutho nothing man. Ngaphandle into zakudala zasemandulo. Udala wena mfana unenhlonipho. Sakwenze njani manje? Ingoba kungakangicaceli ukuthi kanti emhlabeni kunabantu abangcole kanje. Yazi ukuthini wena khehla ndini? Khohlwa yini? Hlukane nami futhi. Wena mfana usho kubani khehla ndini? Uyazi ngizokulimaza ngempela mina. Uyazi uyaphela. Asiyeni ngona ndaba ningenwe yini kodwa? Yethi ngifundisa lo mfana inhlonipho ngimshaye nje khona manje angeyisa. Ushaye bani? Ushaya mina malume khohlwa ungashaya mina wena. Hawu ugugile wena. Wena mfana. Khathela. Woza la ukukhombisa ukuthi ubani ukhehla. Ungibambelani wena ngiyeke ngishaya lo mfana. Kodwa uzothi ushayana uyagula lo muntu. Usephelile nokuphela. Lo mfana nje ufuna nje intuku kuphela ezokwazi ukuhlonipha. So far sengikhombise konke. Mangikwedlulisele ku boss. Unenhlanhla dadewethu. Hawu yini indaba usho kanjalo? Phela uzaba i-personal secretary boss. Ngaloko kufuneka ngibonge umngane wami omkhulu uBheka. Phela uye ungifunele lo msebenzi. Ngene. Sanibona. Ngiyathemba ngiphazamisanga ngalutho. Cha bese siqedile. Ngibonga kakhulu ngomsebenzi wakho omuhle Mr. Bhengu owenzayo. Isakhona inkinga sele. Cha Bheka, ngisakhumbula konke engikutsheliwe. Angitshela. Uwoza mazisa kuboss. Yebo kunjalo. Yesa. Ngibonga kakhulu ngalokho. Asijike lapha. Ngiyathemba ngokushisa ngowakho umsebenzi. Hawu lutho, konke ngingema ngawe. Angeke ngiintroduce lapha kunasingana wami ku director. Nami lapha khona. Sijike lapha. Hey. Nifuza ukuba bangane phela wena nale director. Oh yeah. Ay. Hey ngiyasola Bheka. Yilakho leli business noma kanjani? Hawu ushayekho. Ay anginamagama. Angazi ukuthi ngithini. Ngcono ngasho lutho. Angithi ukuthi ngumsebenzi. Nami ngidinga umuntu engimthembayo. Kodwa Bheka ucabanga ukuthi lokhu kulungile? Wona bengufuna umsebenzi noma ne. Thina sobabili sicabanga ukufanayo. Kanti futhi nayi direct book yami lapho. Nanka ama-appointments amadala. Wona uzoqhuba ngala amasha. La. Kodwa uma ngekho la officeini ungangcene ukuze umnumzana uBhengu ukuthi akukhombise yonke inkinga khona. Okay? Bheka makancane. Ngikubize banike wena ngoba umnumzana uBhengu ngiyazi ukuthi umanager. Uzongibiza ngayo uBheka lo wasemandulo. Ngiyabonga Queen. Manje David Ini. Uyazi ukukhokhela nje. Nini? Queen, uyazi ngihlale ngikhokhela. Uyazi David usungikoleta 150. Okubi ukuthi awusasebenzi. Lala. Imali yami unemployment. Iyeza emva kwamazonto amabili. Ngiyakholwa usigcina isithembiso. Ungabe usungitshela ukuthi ukhohliwe. Teza, buzethi. Hey.
Ekuwe man. Ehlukana nokubalisa zonke insuku. Izinto mase kuphethela. Qhubekela phambili. Ukhuluma kalula ngoba phela awuzizwi inhlungu zikini ngaphakathi. Ngazi kahle kamhlophe mngani wami. Futhi ngizimisela ukukusiza. Into omusa ngayo nje wena ukuthi wathatha umfazi. Akusiko lokho kuphela. Kuningi okunye ongalungile. Uyazi uthini? Into engizongikhipha kulamakhamandela ukufa. Enye ke inkulumo ke le manje. Ngiyakutshela ngasi. Akukho okunye okungcono ongangikhipha eqhubini. Angivumi. Izinto must better. Tomorrow will come. Ya wena rubbish. Asifa. Awu Uphethe umntana sedlaze like a scropla, like a doormat usulela kuyizinyawo ngathini kuwe wena. So don't waste my time. Kan manje leniqonje. Ngena phela trati. Phela umngani wami. Funa kini cule uNoyana. Hayi. Ngiyakubuza nje. So shut up. And next time, boy, I'll kill you. So, what's it? Ngena. Awu, siyabonana mamkhizi. Yebo mlingane. Kunjani? Sikhona nje mlina mlingane. Siyafika. Uzophuza itiye mlingane. Ngajabula kabi intombi yakubheka. Mlingane, sibhekene lenkinga embi kabi la ekhaya. Yingakho ngizele mathupha ukuthi sizobonisana. Ngiyathemba ukuthi lethumba libhoboke ukhona. Uthoko usola indodana yakho ngakho konke okwenzakele. Nami ngisola uDavid, kodwa ngingamlibalibeli naye umakoti. Angathini ukuyibalekela inkinga zakhe? Ayikho indlovu yasindomboko wayo. Singahlala phansi mlingane. Nathi simtshelile lo, kodwa into engihluphayo yilokukhuza kaDavid. Osexoshwe nasemsebenzini. Kuyiqiniso konke lokho. Uyayibona ke ukuthi ijule kanjani ke lenkinga? Ijule kabi impela. Kodwa bekungamela amanadube nje angishiye nomuzi wakhe. Ngokwami ke akekho onganali iphutha kulento. We mamkhizi uzama ukuthini? Njengoba bososhilo, uthoko bokungafanele ukuthi ahambe. Kodwa khona lapho wena nendodana yakho nizange nize nibe neqiniso kumntanami. Namfihlela inkinga kaDavid Tshotshwana. Kunjalo kodwa ngingathi ngabe kuyiqiniso ukuthi indodana yakho isibhukudo otshwaleni. Elisobala kodwa kudala sakhona ukuyilungisa lula leyo nkinga. Oh, usebuye wabuyela futhi. Yingakho ke uthoko wathutha impahla zakhe nengane yakhe wabuye ekhaya ngoba wayezama ukukhuselisa lengane yakhe ukuthi ingaboni izinto ezaziyimpoqo ezazenziwa uyise. Asivumelaneke mina nawe kulelo phuzu. Ingabe ukuphi yena umakoti wamanje? Akekho, uthola umsebenzi. Uqale khona namhlanje. Ukhona engifuna ukwazi. Ngifuna wazi ukuthi yimina ophethe la kule ndawo. Ayivuke ebuthongeni kagatshe man, wazini nje? Ukuthi ngiyazi noma angazi lokho okumqoka. Engikwaziyo nje ukuthi umfana kaMamkhize uthe wena ungifundisa uma sifika la ebhizinisini. Angitshele kagashi. Lo mbhalo lapha ngaphandle sitolo usho ukuthini? Cha, ngiyawazi. Tshela mina ukuthi usho ukuthini. Awuzwaka. Ubhalwe Ndosi Cash. Right. Ndosi's Cash Store. Sengijabulisa ukuthi usuthole ngokwakho ukuthi ngiyini mina la ekhaya. Uyabona ke lokho ke ungaxoxa nomfana kaMamkhize. Mina ngitshele wona ukuthi wena la yimina ophethe. Wena uyisebenzi sami la. Kagashi, usuloku uhlupana nami. Oh, kanti ke okokuqala lokho.
Okwesibili, angifuni lutho wena ufike emva kwesikhathi la kanti angifuni ushayise isikhathi singakapheli. Angizwa. Uma ungakuthandi lokho ngifuna uhambe uyokhuluma nomfana kaMamkhize la. Nase sawa. Siyasho isibuko. Sithi umthanyelo omusha uyathanyelisa ngaphela. Hawu. Usungibiza ngomthanyelo manje. Awusakwazi ngisho nokungikhohlisa. Uyazi ukuthi ngiqonda ukuthini nje. Ubheke nje namanje uhlezi phansi. Ufuna ukutshela ukuthi idla, hamba udla. Lunch time awuboni la. Awusuka. Kanti isikhathi sesambe kanje. Asambe tata. Sambe was. Tata, sambe. Awuthi asambe. Ke. Oh. Ay, see. Siyakuphi umthethweni? Shut up lecini kwamazi ungidina wena. No, ngifuna ngiyazi ukuthi siyaphila yabo. Wena kudala ngikhuluma nawe ngithi uhlukane noThoko and awufuni ukulalela so ngaze ungidina la eceleni kwami. Ay, shut up man David. Okay. Thoko. Into bangela ukuthi ngikukhethe ukuthi ube nobhala wamalelo office. Into ebaluleke kakhulu kumina le. Umnumzana Bhengu wangitshela ngaleyo ndaba. Kodwa akazange angichazele ukuthi yini indaba lamanye amaleti engayitholanga leposition. Ingoba phela ngangifuna umuntu ethembekile. Awu, nowazi umsebenzi. Kodwa ngithi mangibungaza zonke lezi zinto lezi. Ngathola ukuthi uwena sihle. What's that? Hey, Puma. Puma. What's that, man? La. Umntana sedladeni njani useless? Useful wena. Hey, angishongo njalo. Yeah, be a man man, ungaba zoba ikhawadi la. Picky mabelane. Low Jack ngimbiza ububble gum. Mina ngingumazwi MAZWI. So David, ufuna ukhethe ukuthi uzolwa nobani phakathi kwami no Jack. If you win David, ngiphinde ngihluphe life yakho. But if you lose, divorce uThoko, hamba uyojole next door. Ngeke yenze le nto. Ngeke uyenze leyo nto. Yazi abantu abaningi bangitshela ukuthi uyikhawad wena. Ngifuna uprove la kimi ukuthi noma zangisisitititi. Ngeke ngiprove lo futhi angeke ngilwe nani mina. Yini yasaba? Ha? Uyakhumbula safunda isikole? Yamkhumbula uMandla? Mindlosi, Mandla lo hleli ku-wheelchair, kunzi mfana mibhoza leyo. Wahlaliswa yimi ke ku-wheelchair. Ha! Wahlaliswa ku-wheelchair wena usulele kanje, ha? Ya. Wayedelela njengawe. Kwafika la ngicasuka khona salwa. Ngamshaya wawa ngekhanda. Sangaphinda sukuma. Namanga man. Amsho Mandla wena okushaya hleli ku-wheelchair wena. Ha, sukela ngalolu langa ngafunga ukuthi angeke ngiphinde ngike. Kodwa noma ufuna uqhubeka lengishaya ngangishaya bafethu. Ngeke ngisiphindisele. Yo. Ngiyena uMandla sizwa? Mu-Jack once. Sizwana? Sokuphula wonke amathamba asemzimbeni wakho. Yes. Check. Yeka lento man. Lento siyayiphusha, iya-reversa, siyayishaya, iyalala. Bheka lento. Useless man lento. Ngiyawuthya. Asusele sinto.